Lapha ngizabonga inkosi uBulelani Lobhengula kaMzilikazi wakhe isizwe samaNdebele. Ubejwaqele ehlathini amanye amakhosi ethombele ezindlini ulanga limdondoze elaphuma endlebeni yendlovu selize laphuma yebo kweyengonyama silibonile liphuma entabeni ezimbili liphuma emanxeleni laphuma elahla mkhonto kotshe xhopha umuntu ehlezi phakathi wesaba lokuligagula ibizo lengonyama elimabizwa sembo baba selimandebele fanele nkanyamba emahlule yebo ngiyakolanga chamisele ngemva kwekhulu leminyaka kuze yakithi endinaneni ethi siguqile egabeni lakithi elimagabela amhlophe sayithobela inkuzi ezidala sesidla simile kube kanti kuyasila umnqabelo wabantu yebo kumunya amanzi abephuma ezimbotsheni sibe singezomsingwane uma engwakanompethu oye ngentaba ezimbili uye ngunjelele haye ngentaba zikamambo elahla mkhonto intaba ezixoxa izindaba njengabantu sehlulwa ukuxhawulana intaba zimadundu akithi yebo komthwakazi siguqa sikazi konke obingelelwe ngembango ungasiwa wasembangweni lo msindo kubophathiswa ngani abasematojeni labaseluswingo bayaxokozela baxokozelela inkwazi kadonda bathi ukhozi olunjani olungabhula amaphiko ngoba ezinye izinkozi siyazazi ziyawabhula amaphiko lo msindo uyimpepho yobukhosi xokozela amakhe esihlalo oyihlomkhulu baqhwagela ngezinyembezi zamadoda ngoba uyakuzingeliswa ngomshiza lingela komthwakazi amababa nenqolo bazibaleka babhangazele sihawu hawu hayi inkohlo bayivumile thenxa usubuya.